Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, baba nomama uNsibande. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Nami uNkulunkulu ungibonelele ngokungena ekhaya lezwi. Ngibonga izimfundiso nezwi. Ngiyondleka kakhulu emphefumulweni usuku nosuku. Kunekhethi nje eliphenyekayo, elembulekayo. Njengoba besisemkhosini ka-10 days, ngabhala izono zami, ngabhukha. Kukhona nebengingakwazi ukuthi kuyisono. Kulokhu kwambuleka nje, ngabhala phansi. Ngazibona ebusuku ngiklina igceke, ngisephula ukhula nezidindi nezimpande. Esinye isidindi ngasidonsa, saphuma nenyoka enkulu eyayisabeka. Ngathuka kakhulu, yabaleka inyoka-ke kodwa yaphuma egcekeni lami. Ngiyabonga kakhulu, kuningi angenzela khona uNkulunkulu ngokukhuleka-ke nomkhuleko wabaseRoma 10. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ngobaba uNsibande. UJesu Kristu inkosi. Amen. UJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba nomama. Ngiyabingelela entabeni kaJehova, kuyabonelelwa. Ngiyabingelela nasekhaya lesi. Ngibingelela bonke abazalwane esingaphansi kwegruphu sonke yekhaya lezwi. Noma-ke kuletha ubufakazi bami ngoJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Uyabona uJesu indlela enza ngayo, uyamangaza. Uyamangaza. Liyangisebenzela igama laJesu Kristu uyinkosi. Yabona la endlini bengihlushwa yiqhutha, amadlebe zigcwale ngibiza igama laJesu Kristu, ngifafaza igazi lakhe, ngibiza igama likaJesu Kristu kuze kube namhlanje. Asekho futhi kathi wayiboni, kodwa ngavula umnyango, mhla ngizikhipha ngegama likaJesu, zaphuma zalandelana. Ngase ngicela uNkulunkulu ukuba ngihlanganisele abantwana bami, babuye bonke empilweni yami. Ukwenze njengoba futhi wazokwenza nokungaphezulu ebengakulindele kubantwana bami. Kuningi ebengingakusho, kodwa isikhathi-ke siba sincane. Sithi uJesu Kristu yinkosi. UJesu Kristu yinkosi. UJesu Kristu yinkosi. UJesu Kristu inkosi baba nomama. Ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga uNkulunkulu ongumhlengi wey'mpilo zethu. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kuthe sisemkhosini lo we-10 days, ngoLwesithathu lwakhona. Umntanami umfana omncane wapheka umhodu emlilweni wamalahle. Maye uphekile umhodu, wahlala walibala uWhatsApp, wavutha umlilo. Esuka wabethatha amanzi wathela, wafele wenza ilangabi laba likhulu. Waphinda futhi wawuthatha walanda umhlabathi. Engicabanga ukuthi nomhlabathi wakhona ubumanzi, wafike wathela, hhayi lavele laba likhulu wesi ilangabi. Wacishe washa indlu, cishe sashela phakathi. Kodwa uNkulunkulu usibiyele, usivikelayo usuku nosuku. Wasivikela, azange kuze kube khona umuntu olimalayo, nokushaya azange kushe. Wakwazi ukuthi athathe ibhodolelo aliphose phandle. Sasinda kanjalo ngomsa kaNkulunkulu. Okunye ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi bengingakwazi ukulala ngelinye isayidi ngendaba yokuthi ngalimala. Kodwa ngilokhu ngingena emkhosini, ngenza nomkhuleko kwabaseRoma 10 verse 9. NoJesu Kristu inkosi. Ngasizakala, sengiyakwazi ukuthi ngilale ngaleli elinye isayidi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu
ngoba njalo uma ngingena emkhosini ngiyasizakala, uyalula amathambo ami njalo. Ngenza isiqiniseko sokuthi ngingagiji ukungena emkhosini, ngoba njalo uma ngingenile emkhosini kukhona okwenzakalayo empilweni yami. Ngiyalulama usuku nosuku. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyamdumisa, ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela kubaba, ngibingelela kumama, ngibingelela ikhaya lizwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngibonga uNkulunkulu ngangenzele khona ukuthi impela unguNkulunkulu olalelayo, aphendule imikhuleko. Ngomhla sisemkhosini wokukhulekela iy'nkonzo zikaJulayi, ngangifake nephoyinti lami ukuthi uNkulunkulu ngi-aplayile ngizoba ne-interview. Ngisacela Nkosi ungivezele uma kuwukuthi khona okuzoqeda ubudlelwane phakathi kwami nawe kulo msebenzi engiwu-aplayele. So-ke izolo bengiku-interview ya-online kwi-WhatsApp. Uma bengi-interview-a-ke babona ukuthi ngithwele iduku, ngishuqulile. Bangibuza ukuthi why ngishuqulile, ngibatshela ukuthi-ke ngiyakholwa ngomntwana kaNkulunkulu. Bathi-ke la ozosebenzela khona kufanele ugqoke ibhulukwe, number 1 ibhulukwe njalo nje usigqoke isiketi. Bangibuza ukuthi yini engingayidli, ngiyabatshela ukuthi angiyidli ingulube. Bathi-ke la kuzomele ukuthi upheke, uphakele amakhastama, and uma uzophaka into ongayazi ukuthi i-taste kanjani, so uzodinga ukuthi uyidle ingulube. Okunye-ke utshwala uyaphuza yini? Ngithanda ukuphuza utshwala. Bathi sisilana uzodinga ukuthi u-taste, sinesikhathi soku-taste amawayini, kumele u-taste utshwala. So nje ngimbonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi-ke ngaleso sikhathi ngabatshela ukuthi hayi, ngiyabonga kakhulu. Ngisacela ukuthi bengangithathi ngoba angikwazi ukushintsha. Base-ke bathi okay, bayabonga-ke nami ukuthi ngibe honest. So ngizombonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angivezele njengalokhu bengikhulekile ngicelile ukuthi ngingaze ngisuke lana ngi-travel-e to Cape Town kanti ngiyoyifaka emsebenzini onezinto ezizoqeda ubudlelwane phakathi kwami naye. Ngibonga nje uNkulunkulu, ngiyabonga kakhulu baba. Ngibonga ukusebenzisa ukuthi usitshele indlela yokwenza yokuthi uNkulunkulu awuze umkhuleko wethu, sikwazi nathi ukuyikhulekela sibone iy'mpendulo. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga egameni likaJesu, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Baba, ekuseni ngiyabingelela baba nomama nasentabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelela kalezwa baba, ngiyabonga ukulalela ubufakazi. Ngizwa lo mama ekhuluma ukuthi baba ngoLwesihlanu wakhuluma ngendaba yokuthi singacelela abantwana bethu kuyeke utshwala. Sengiyayicinga le nkonzo baba, ngiyilalelanga ngoLwesihlanu bengisempumalanga enalo idatha, angizange ngilalele. Sengiyavuka manje ngiyayilale, ngiyayicinga, ngiyayithola, ngiyayilalela. Baba, uyadabukisa umoya wami. Siyabonga baba Nzimande, uNkulunkulu ahlale nawe, uNkulunkulu akwenzele umusa imihla yonke yokuphila kwakho. Ngiyazi sewenzela umusa, angikuceleli wena baba, nomusa ngikucelela mina ukuthi ngisize. Nkosi uJesu, ingiphe baba, ngingakwazi ukuyilandulela ngosuku lokugcina ngoba uNkulunkulu kwehlisile, kodwa uzositakula obishini ngasezonweni. Moya wami uyadabuka baba uNzimande, ngoba angikwazi uvelaphi futhi angikwazi uyogcinaphi. uNkulunkulu umusa kwenzele wona. Baba Nzimande, zingasali, ngikhuleke ngasali kulo musa ongaka. uNkulunkulu awuphathise wena,
ngoba ngazi ngiyofike ngithini, ngiyothi bengikuphi, ngicela ikhompyutha yasezulwini hlala enhlizweni yami ezoqopha amazwi. Anginayo ingqondo egcinayo nenhliziyo egcinayo. Cela uNkulunkulu angiphe nami ngibe nalokho ozokugcina konke phakathi enhlizweni yami okufundisayo. Jesu Kristu inkosi Baba, yilokho nje ngithi ngiyabonga Baba Mzibande. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi Baba, ngicela ukuxolisa kakhulu Baba. Akwenzekanga kahle nangithumela imali yokweshumi, ngathumela umntwana ukuthi angenzele kanti akenzi kahle nje ubaba yishilo. Ngicela ukuxolisa kakhulu Baba. Ngibingelela umama, ngibingelela ubaba, ngibingelele bonke abantu basentabeni kaJehova uyabonelela. Ngibingelele bonke abantu basekhaya lezwi, abantwana bababa, egameni likaJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Baba, ngibonge kakhulu ngomkhuleko ongithumelele wona. Ngibonga uNkulunkulu Baba ohamba nawe ngey'khathi zonke. Sibonga iy'nkonzo ebesiyilalele Baba. Ngiyasebenza, kepha ukusebenza kwami akucaci kahle. Kepha ubaba ngoba usesifundisile ukukhuleka, ngicela ukukhuleka ngithi uJesu Kristu inkosi phakathi kwendawo yasekhaya lizwi. Ngibonga uBaMtsibande noMaMtsibande abasiphakamisayo ebumnyameni basifake ekukhanyeni. uJesu Kristu inkosi Baba ngey'khathi zonke. Akekho onjengaye esimethembayo ngawe Baba nomama. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa Baba ngokudelitha kusuke kwakhona umsindo ophazamisile. Ngibingelela ubaba nomama nabazalwane bonke ekhaya lezwi nabazalwane bonke entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibona uyiphutha ukuthi ngingabulethile ubufakazi umusa uNkulunkulu angenzele wona ngomkhuleko kaMeyi 18. Benginesilonda ebesingihlupha sokuzivelela kuthiwa igazi lihambe kahle. Ngiya kudokotela, udokotela wazama ungitreat-a kodwa lutho kwangaba ngcono waze wangiyisa kwi-specialist seyilonda. Kwayisona-ke sikwazi ukuthi ngiphinda ngiye khona ngiphindelela kaningi bese siyaphola. Kodwa bekuthi ngonyaka olandelayo siphinde sivele ngiphinde futhi ngibuyele kwi-specialist siphinde singi-treat-e ngiphindelela amasonto ngamasonto kuze kuphole njalo. Kuthe masingivela kulokhu sangivela kwaqhantela nesinye. Ngakhumbula ukuthi sekunomkhuleko manje sesinawo ubaba siphawona kaMeyi 18. Ngahlala phansi ngaqale ngakhuluma nazo ilonda ngayitshena ngathi azisuke ngegama likaJesu Kristu. Ngase ngithatha umkhuleko ngiwuvula ngiwubeka phezu kwaso umlenze. Ngikwenza njalo zonke izinsuku lokho njalo umkhuleko njalo ngiwubeke ngibeka ifoni phezu komlenze ngivule lo mkhuleko ngibeka ifoni phezu komlenze ngivule lo mkhuleko insuku zonke. Zithe zisuka nje ilonda zazivele zasha zaphela nya. Zaphela zangabe savela-ke manje ngoba beyihlupha njalo beyiphola kube inyanga naqale phansi. Zaphela nya ilonda. Ngiyabonga Baba, ngiphamisa nje umbongo uNkulunkulu umnika udumo. Siyakubonga siyambonga uNkulunkulu ngokusipha wena ukuthi kube khona wena ngalesi sikhathi osisizayo kona konke nosikhombisayo nosifundisayo ukuthi senzeni. Siyabonga Baba, umkhuleko kaMeyi 18 uyasebenza kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu akubusise njalo, akukhulise akubiyele nomndeni wakho. Amen. Jesu Kristu uyinkosi Baba, ngibingelela ubaba Mzibande nomama umndeni wonke. Khaya lezwi asentabeni kaJehova kuyabonelela. Inhliziyo yami Baba igcwele ukumbonga uNkulunkulu ukuthi sengize ngaphuma emsebenzini ngempesheni ngihamba ngezinyawo zami. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu Baba. Ngiyabonga. Yiko ngithi siyabonga Baba ngawe uNkulunkulu usivule amehlo kamoya. Ngiyabonga kakhulu Baba. Ezimpini ezikhona uNkulunkulu uyasilwela ngoba wasifundisa. Kona iyashaya Baba impi kodwa siyambonga uNkulunkulu. Sigcinile kakhulu.
Ngiyabonga kakhulu baba, ngicela lokho nje ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu. Sihleli kuye, asinakusuka kuye. uNkulunkulu asigcinele nina-ke baba nomama. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Nami ngiyabulela ukwamukelwa kwikhaya lezwi. Ndiyabulela ukwamkela kwikhaya lezwi. NginguMiriam Khunjulwa Odonzokuma. Sendifakiwe apho ndihlala kwa-1332 Zone 2 apha Ezibeleni. Ndiyabulela kakhulu, ndiweva onke amazwi, ndiziva zonke iimfundiso ezenziwayo kwikhaya lezwi nakwintaba kaJehova, entabeni ekhaya kaJehova. Ndiyabulela kakhulu. Ngamana uThixo nam angandamkela, andikhuleke, andithathele konke, andamkele entliziyweni yam. Ngayo yonke ndisiva nokubuhlungu bentliziyo, amathambo mayidibana, utata esatsho esithi kulapho uThixo avula iintliziyo zabantu. Nam ndiyava ngaphakathi. Ndiyabulela kakhulu ungena, ndicela ukwazi ukuba ukuxolelwa ukukhupha izono, ukuvuma izono ndingaliliphi isuku kum xa njengoba ndingenile ngoku. Ndiyabulela, kudala ndinqunga ndifuna ungena, ndingenile ke namhlanje ngeli langa. Koko nenkonzo ndayayiva yonke kaJulayi. Ndiyabulela kakhulu. Lapha eQueenstown. Nkosi tata. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela ikhaya lezwi. Entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba uNsibande nomama uNsibande egameni likaJesu. Ngibonga uNkulunkulu ngakho konke uNkulunkulu kasinakekela ngakho. Ukusondla ngezwi esakhe esiduduza. Siyabonga kakhulu. Nginaleli phupho engifuna ukulidlulisa nje ngingabe analo. Ngicela uNkulunkulu angithethelele sekuyisikhathi. Ubesane ngalikhohlwa nje ngakhohlwa. Manje sengikhumbula kumanje. Ngangibona umama uNsibande emile eshumayela. Njengomuntu wayemile nje ebandleni efundisa. Udlulisa umyalezo uthi bazalwane, khulekelana amafonini. Ngoba isithi asifuni ukuthi kulalelwe inkonzo. Kunalokho umuntu uyayithatha nje ifoni, egcine ebuka izinto ezingenasidingo, eya kuma-status, egcine engayilalelanga inkonzo. Ngalokho khulekelana amafonini, ngoba kuyamelwana nenkonzo isefonini. Ngafakaza ngokuthi ngempela ngoba siseve nabantu abangakholwa, abantu abahlukahlukene, sigcina silalela i-status, sihleka amajoki abo uma ngabe singayanga enkonzweni ngaleso sikhathi. Ngithi angidlulise lokhu nje ngikubonile, noma sekuyisikhathi. Egameni lenkosi yethu Jesu ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi.